Ngcobo, Mapholoba, Mbhele, Maguya, Nyuswa kaDingila, kaNgcobo kaVumezitha, Ngcobo omhlophe, ozala uNgongoma, uNgongoma azala uShangase, uMkheshana, Ngcobo omhlophe ozala uGasela, uMfuza Fulele, nina baseMaqadini enzala uDube noDabeka kaSilwane kaNjila, kaNkotoma, iqada uqobo, nina bakaMgudwa, kaMshiwa kaNcume kaMgabhi. Mashiya amakhulu, mashiya amade, mashiya amahle angathi azoshumayela. Nina nibuye ngey'nkomo abafokazana bebuye ngamahlahla. Nina nitatanyiswa njengabafazi ningebona. Mpanga ziyaphikisana, ithi enye yimi igoso nenye ithi yiyo. Emese kanyuswa nina bakambethe wenqina. Sihayo. Soloku kwahamba wena ekhaya izinto asafani noKhisimusi bengujabulela kodwa manje akusafani ngoba useke eduze kwami ezinye izinto azikhomnandi bengayitsheli ngiyoze ngikubale mangixoxa nabaphathi ngiyabonga ukuthi ungikhulise ngomthetho akumnandi mase ngivuka ekuseni ungekho bathi kimi bese kufikile isiphetho cha kodwa bekusa-eli ukuthi ngabe sesixhumana ngempepho yazi wahamba ngisazokuthengela imoto yazi wahamba ngisazokwenzela okuningi.